yebo inhliziyo iyahluthuka bakithi, inhliziyo ayiphakelwa kwesinye isikhathi ugcina usuwenza into noma usukhuluma into usuthatha ngolaka ngoba phela inhliziyo ayiphakelwa sekuphuma enhlizweni kuphuma izinto okungafanele iphume. Cha, khululekani bakithi, gcwale nje ubhavu, akho lutho ngani zakwethu engizolusho oluzokwenza nidumazeke noma niphoxeke kuleli igama lami nileseka kangaka. Ngiyabonga nje isupport engaka bakwethu, nengiyibonile ngifunda ama-comment ngathola incingo ngapha nangapha, abantu sebengifonela abanye bethukile ukuthi hayi bo ndoda, ngithi mina ukhululekani, akho lutho. Khona iqiniso lokuthi bakwethu inhliziyo yami ibuhlungu kakhulu, ibuhlungu inhliziyo yami ngoba igama lami lihudulwa phansi zonke izinsuku umuntu nje ezezela umathanda phezu kwegama lami, ajika kusukuma zothi ngumfowabo. Ngimangala ukuthi hawu mfowabo kanjani ehlale ngiphoxa zonke izinsuku, engigxibha zonke izinsuku lezi. Ngiyithuleleke kodwa ngoba bayangiluleka abantu ukuthi hayi ohlaba inhlali njengobe umshaya indivu ungalokhu uphendula into eningi. Ngenza lokho ke ngiyithulela vele. Kodwa ake ngithe ngaphambi ukuthi ngikhulume lokho engifisa ukukhuluma la, ake ngikhuluma umlanjwana ngale mpucuzeko. Mangithi umlanjwana ke ngisho ukuthi ngizokhapha phezulu, angizokungena ngigxile ngale mpucuzeko esisu somsindo ongaka namhlanje njengoba sibona abantu bekhuluma kangaka nje. Ababe ngeke iqala lempucuzeko kodwa namhlanje bakwazi ukuyijijimeza ngemkhonto, sebexoxa nemlando ngempucuzeko esiyethukayo thina ukuthi hawu kahleni bo. Ngoba hey bafethu, ukuyibuza uma ubona umuntu ekhuluma ukuthi ukhulele umuntu engashawa nekhaya, engakhuzwa yini, ukhule engakhuzwa engashaywa yini mangabe ebheke eceleni noma enhlanhlatha. Awu uNkulunkulu wami yeke indlela esafundiswa kabuhlungu ngayo ukuthi kufanele sikhulumeni, kodwa ke kulungile ngoba phela umuntu nomuntu uyayikhethela indlela afisa ukuphila ngayo. Ngifuna ukukha phezulu ngale mpucuzeko. Uqala kwami mina ukwazana nomcineka kwakunyaka ka 2004 ngiqala ukwazana nomcineka. Ngangithi uma ngisakaza lapha ngiyibone le nsizwa yemiyeko imlaphe ewindini, cishe kwaba zikhawa amasonto amabili, ngesonto lesithathu yafika futhi ngoba kwagcwala kakhulu ukuthi ewindini. Kodwa imiyeko ngangiyiqaphela ukuthi awu imiyeko leya sengiyibona ihlandla lesibili. Ngesonto lesithathu makuphela uhlelo yathumela umfundisi uZulu, yacela umfundisi uZulu ephuma lapha, yamcela Mageba ngicela ungicelele insizwa ngifisa ukuyibona. Nami ke ngangisayilindele imoto ezayizozongithatha lapho ngoba ngangisayihambela ngeenyawo. Awu ngiphumeke ngoba abantu mabengicela ngiyangiphume nje ngibabone, ngiphume ngiyibone lensizwa ingitshela ukuthi hayi yasemacinekeni. 2004 ingitshela ukuthi hayi yasemacinekeni kwamaphumulo kanje. Hayi insizwa ngibuye ngisebenze mina izinto zoku-entertain abantu kunomcimbi esiwuhlelayo la. Hawu niwuhlela nobani na? Siwuhlela noMandla Mdletshe. Okay, uMandla Mdletshe ngisebenza naye, yebo. Hawu uzobe ukuphi? Hayi uzobe useNtuzuma. Owani? OkaMaskandi. Wawulapha eNtuzuma lo mcimbi lo, kwakukhona kuwona kwakukhona ophuze ekhemisi, kukhona umfiliseni Magubane, kukhona izingane zoma, kukhona imthente, angisazi abanye obani. Oh yebo, kukhona iphova likadikadika umgqumeni. Shisa lapho ingoma eyayithi izikhami izigo ivutha bhe. Nengoma yamagcokama eyayithi yoti ibhuxe ekhona futhi naye bemqashile kulowo mcimbi lo umcineka ayizongifunela wona. Ngiyophatha uhlelo lapha, sazana kanjalo nomcineka ngomcimbi ababewuhlela noMandla Mdletshe 2004 unyaka uyophela. Hawu savele sazwana lensizwa saba ngabangani, kuningi esakuxoxa sikuhlanganisa. Ngithanda nami umqondo wayo iqaphu leli mayikhuluma sihlanganise izinto ke. Kamuva ngicabanga ukuthi uyophela unyaka 2006 sihlangana engihlanganisa yena umcineke, engihlanganisa noThabana umfokaMthembu. Kwathi kamuva eminyakeni emibili yalandela lapho satholana noSandile umfokaNdlanya.
Impucuzeko izizibe khona umcineka noTshatha abacabanga indaba ye-event enkulukazi engaba seThekwini emva kwe-event yayisentuzuma umcineka noTshatha sayithula indaba kuThabani wayithakasela kakhulu uMthembu wayemuntu ehlala eGoli uThabani esebenza kwa-Urban Brew esebenza ezintweni ze-TV maningi imidlalo yamabona kude lapha ayisebenza kuyo behind the scenes eproducer enza yonke lento bese ngixoxa kumcineka noThabani ngelinto indoda uyazi ukuthi kunephupho enginalo ngiyawuthanda umlando mina kunenye imovie engifisa ukuthi siyenze ngoba nayi lento ine background ye-TV kunenye imovie engifisa siyenze la ethinta iqhawe elithize umlando thize kodwa izosebenzisa ngoba izodinga i-research asasukuma sahla senyuka sizama ukuthola i-research sizama ukuhlangana nosolwazi abathize ngaleyo ndaba leyo kwafika umqondo wokuthi ake kufuna i-funding yafuna i-funding mayifuna i-funding wathiwa man athi umfowethu Mthembu no ake sizame manje ukuqeqesha abantu for izinto ze-TV abantu aba-actayo abantu aba-behind the scenes oproducer baningi nje ngiyibona amagama enyuka lapha masiboma abona kude lapha abaningi bahlale bebonga abaphuma lapho bayizinto ezithize namhlanje imidlalo eminingi amabona kude beqeqeshwa yini impucuzeko yadaleka kanjalo impucuzeko yadaleka kanjalo qondo kodwa ukuthi kube khona leyo movie kwakuwungobelo okhulumayo umqondo ukuthi kube khona i-festival umcineka noTshatha 2 engisho ukuthi ke bakwethu ningakuvumeli ukukhohliswa ngabantu abangongqeqe abazenza osiyazi bayo yonke into benikhohlisa bengazi ukuthi into iqale iphi kanjani ngithi angulande lokho emuva ngoba kubalekile yakhona ke impucuzeko yazaqala ngo2011 sisebenza iminyaka sihlala sihlangana lapha kwelenye lamahotela la eThekwini sihlala khona base besazi kuba zonke izinsuku sasinama meeting khona siplana lempucuzeko yakhandeka yaphuma yaphezulu yenza into eziningi inegama namhlanje lingaka hayi ukuthi impucuzeko umaskandi kuphela yenza imikhakha eminingi ehlukahlukene ethinta izinto ze-television abaningi abakwazi lokho bazazela ukuthi impucuzeko umkhuluma ngathi impucuzeko ukhuluma ngomaskandi kanti ziningi izinto impucuzeko ezenzayo awunixole ngomsindo bakithi ngizele phela umsindo thula ngizele phela bakithi thula mfana mesa ngizokubona so ke iyaqala lapho ke indaba ke ngani zakwethu engisho ukuthi ke kuyangijabhisa futhi kungiphatha kabuhlungu ukubona umuntu ozenza ungqeqe ehudu lamagama ethu phansi esethuka mihla namalanga ngenxa yalemisebenzi esiyenzile eyasithatha iminyaka ngangakazi nokuthi uyokabe khona umuntu onjengaye kodwa namhlanje ukwazi ukukhuluma aqaqamuke exoxa umlando ongekho ngamanga athi ngalandwa mina ngazoba isixhosa ngalandwa ngilandwa ubani kuphi ngoba yithi abasunguli balento angizukukhuluma ke ngane zakwethu ngiqeqa amagula bengithi angikukhe phezulu lokho ngo 2018 amasatma anquma ukungihlonipha nge-lifetime achievement kwasuka umsindo kwakhona abagijima beyobuza ukuthi hawu nahlonipha lo nge-lifetime achievement mina ngoba phela amagalelithu akhona ayafana hayi abamasatma bathi ngane yakwethu umlando siyawazi thina ngeke umlando uzosidide siyawazi umlando nanga umuntu esifuna ukumhlonipha ngahlonishwa ngendondo lifetime achievement 2018 Msindo waphuleka ngoba mfowaqoba wama nje wathi cha ke sifuna ukwenza njengamanje umcineka wakhuluma nezinsizwa lezi sinazo lapha ya ngingazi mina bahlela ukuthi impucuzeko ingihloniphe babala beza kimi sebezo ngitshela ukuthi ngoba sifisa ukuthi sihloniphe simpucuzeko ngoba
asifisa ukuthi sibone usuhlonishwa kwezinye indawo ngeqhaza walibamba iminyaka ewu8 usebenza lo maskandi wedwa 8 wedwa 8 iminyaka wedwa sifuna ukuthi sikuhloniphe ngoba baningi abacula abaqhamuka lapho abahlonishwayo namhlanje abasaphila abanye abangasekho emhlabeni abaqhamuka lapho kule minyaka ewu8 wedwa wenza lo maskandi sifisa ukuthi sikuhlonipheke ngoba asifuni ukuthi kuze kuqhamuke abanye abantu sibe sikhona sisondelene nawe singakazi sikwenzela into enhle yokuthi nezingane zakho zazi ukuthi le ndoda nawo umlando wayo kwasuka ke lo msindo usosukile ke manje ukuthi hawu nahlonipha lo mina okusho ukuthi mina kuyokufuneka ngihlale nginepatient elingipheshileyo kufuneka ngihlale nginepatient leli pheshela ngifica Nkosi yami igama lami selilapha phezulu iminyaka ngisebenzela kanzima selilapha phezulu indlu yakhiwe yafika ipatient so sifuna ihlale linginamathele leli patient nakuba sasebenzana nje iminyaka yami 3 leli patient 3 iminyaka kodwa kufanele manje ihlale linginamathele leli patient ke lingithene kwasuka ke lo msindo ongaka ke owasuka ke njengoba umsindo ungaka ke namhlanje kuthiwa ngihlonishwa kanjani mina ngedwa engahlonishwa umunye umuntu kunina ngiqala uNkulunkulu wami kunini bafowethu kunina ngiqala kunini and angihlokoloza umuntu ngamabomu ngoba uzasha tha ngiyamazi silima lesinehliziyo encane ngifuna singishaye masihlangana khona masingishaye ngizohamba ngiyovula icala ngoba masengivulela icala ngizogaxela uyazi ufuna bafethu so ke ngithi angisho lento ingiphatha kabuhlungu ngithule sonke lesikhathi ngiyayithulela ngiyabuka kuyenzeka impi engibhekene nayo inkulu mina ayincane inkulu abantu abazi ngiphatha kabuhlungu kube khona abantu abamlalelana abayikholwa izinto ayishoyo ebezazi into sengeyimithi uqamba lihlaza cwe ehudula igama lami phansi ehudula igama labafowethu labengisebenzana nalo phansi sizele zinezingane ezihloniphayo eseyikhulile ziyabuka yonke lento eyenzakalayo kodwa thina ngoba sinawo amandla ukuthi siphendule noma sisho ukuthize sithule sibukele namanje angizokusho lutho bafowethu angizokusho lutho angizokubiza igama lami umuntu angisho lutho namanje ngizoyivalela umlomo kodwa uNkulunkulu engimkhonzayo azazi angilahle kuze kube namhlanje zabaningi ivuvaba uzanywe ukuthi ngiwe kodwa uNkulunkulu waba nami so ngizokubona ngobe ya so ke bafowethu engifisa ukusho ke njengamanje nakho ngoba ngiyabona ukuthi lo msindo omkhulu uyawuphehla umnikazi wawo ngoba phela uthi sabuthwa naye sabuthwa ndawonye naninsizwa angazi sasibuthwaphi ngoba phela lijobe sabuthwa naye nje amdala ngayo kimi yena iminyaka mdala kunami ngeminyaka hayi ngomsebenzi cha ngeminyaka mdala kunami hayi ngomsebenzi asibuthwanga naye Xobo asibuthwanga naye ngomsebenzi abantu engabuthwa nabo mina oziqemeze ngaqala ukusebenza nabo emsakazweni safika ngonyaka wodwa noSibonga Zungu napho abantu engabuthwa nabo so ke bafowethu ngenxa wonke lo msindo sube khona ongaka ngoba angithandi mina ukuthi abantu abangithandayo ngibaphoxe noma kwenzeka izinto ezizobadumaza cha ngane zawethu siyumndeni wakwaNgobe sithatha isinqumo sokuthi lokho kuhlonishwa bekuzokwenzeka egameni lami asikhoxise sakhuluma ney'nsizwa lezi engibambisene nazo ngiphucuzeka umcineke ukuthi hayi ndoda no ngicela uhoshiphe ngenxa lomsindo osukhona
ngicela uhoshife ngiyazi bengicabanga into enhle bafowethu ukuthi ningichoma uphaphela gwalagwala ngenxa umlando wami kulomkhakha womculo wesintu kodwa angeke kuze kwenzeke manje ngenxa ukuthi angizwani nento enomsindo nokukhuluma ongaka mina so ke ngabazisa ukungcineka nakuba kubhlungu kubo kodwa ke babone kungcono ukuthi bakuvume lokho ngihoxa ekuthenini bangihloniphe sengisho ukuthi ke nabanye abasafisa ukuthi bangihloniphe ke ngenxa yamagale lami ngoba zikhona ezinye indondo enginazo lapha ziwu12 sezizonke indondo nje isegameni lika Tshatha ugodo 12 angazi ke leli pheshi elihlalele ngipheshile linginamathele ukuthi zingake ezali indondo njoba ziwu12 nje ezisegameni lami umlando wami lo ngeke uphele neze ngisho ngafa namhlanje awusoze waphela abantu futhi abasizona ilima abantu abazona iphukuphuka abakhohliswa abantu bayawazi umlando awusoze ubakhohlisa so ke ngisho ukuthi ke bakwethu ke angisezukuhlonishwa ke ngicela ukuthi ngingabi ingxenye emva kokubonisana nabantu abangithandayo nomndeni wakwaNgobe ukuthi cha naku umsindo usungaka kusho ukuthi mina wami umlando kufanele uxoxwe ngoba kufanele kube khona abantu abahlale bengipheshile bethi sabuthwa nabo ngingazi ukuthi ngabuthwa nabo nini bakhombani bona bathi nansi abayenza yini abayikhombani so ke nganza kwethu ngihoxileke angisezuba ingxenye yokuthi ngihlonishwe kodwa ke ngiyafisa ukuthi omfowethu umcineka baqhubeke bahloniphe iqhawe elathola leli khono lami ubaba uDokotela Welcome Zimande oselele njengoba bebehlelile mina ngihoxa mhlawumbe nabanye abafisa ukungihlonipha nabo ngiyocela ukuthi bandla ke bekubambe lokho ngoba kusho ukuthi mina wami umlando kufanele uxoxe ngoba mawukhulunywa umlando wami ukuthi ngenzeni kuthiwa hawu ingani nalo kusho umuntu wafika sekunini uNkulunkulu wami ngiyenza lento sekunini bakwethu kunini siminti iminyaka 8 ngiqala indaba yalomculo ukusebenza ngenhlanhla kaNkulunkulu so ke bafowethu mhlawumbe kuyoba ngcono ukuthi mhlawumbe nami ngihlonishwe ngingasekho sengayifela mhlawumbe kuyosiza lokho ngoba mhlawumbe imisindo ngeke izibe bikho mhlawumbe bayoba namahloni umuntu esesithuneni noma mhlawumbe futhi phela vele ngiyobe sengiyifele ngeke ngize ngibone lutho oluyosala lwenzeka mhlawumbe kuyoba ngcono lokho ukuthi umuntu ahlonishwe sayifele okwamanje qhutshekwe nje siyiphilele bakwethu kube ngathi asikaze senze lutho emhlabeni siyiphilele nje ngoba njengoba ngisho lo ngathola kanzima kusukela lifika leli pheshe empilweni yami linginamathele ngathola kanzima kuze kube namhlanje lingixova kubo bonke abaculi lihambe lingixova abanye babuye bazongitshela abanye abaphilayo abanye bangizonde kodwa kamuva ababona ukuthi yayikho lento lingixova kusola kudala kodwa ngoNkulunkulu emuhle egameni lika Jesu lokhu ngimile nje namanje ngisamile sabathe ngimile namanje ade sekuyiminyaka eminingi ingihlukumeza lento kodwa ngoba nginenhliziyo uNkulunkulu angipha yona ngixole nje ngiqhubekele ngihlekele ngiphile hayi kodwa khona ngikhathele bakithi manje hayi ngikhathele bafethu angifuni uqamba manga ngikhathele kodwa futhi ayikho into engizoyenza kulungile phela ngikhathele khona bakwethu okwangempela angifuni uqamba manga ngikhathele kodwa akukho engizokwenza kulungile ngiyabonga bakwethu bekuyilokho nje ukuthi angimemezele ukuthi cha ukuhlonishwa ngiyahoxa kuyo mhlambe kuyoba ngcono umuntu emayisalala engasekho sekubandayo kuyozwakala izinkulumo mhlambe ngeke zibe khona ngoba kuningi okwenziwayo ukuze ucishe umlando wakwaNgobe walensizwa kwaNongoma ungake engwenza iminyaka
kuningi okwenziwayo ileli page